singena. Hayi, asambe ngaphakathi. Sangena le ngena. Sifake. Hey, ikhona ke lamalume engifihle khona. Hey mshana. Hey. Eh? Sikhona phansi. Hayibo. Hayi ngeke mshana. Kanti phela uyifihle ezulwini phela uma uyifihlile. Hey, uzama malume nokusebenza kanzima. Eh, kupholishiwe phansi naphezulu thina Ah. sazokusina. Buka nje mshana. Eh, indlu. Hey. Amashidi. Cha malume, ukusebenza kanzima ukuzama nje. He he. Ayi mshana ayi. Hayi mshana ususebenzile mshana. Ha. Imali engaka mshana. He, ayabonakala nje ukuthi anekiwe nje, anekiwe nje iyola. Bakithi namahle nje abantu bathi abona afani phela lapha ekhaya. Oh. Eh malume. Hayi phela thina yazi thina sivala ngevele vele emnyango bese sivala ngelokhuza ngilapha efasiteleni. Wena nalowo mkhuba ongafuni ukushintsha izinto. Ngiyishintshe malume ekhaya izinto wena uphinde ufake lawo mavelevele akho. Ayi. We mshana. Phansi. Cha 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 hayi mshana lokho. Uzolokhu usiphethe nje usiphethe. Buka nje mshana. Buka nje la phansi la uthi buka phela. Buka lo. Malume, Ngathi isikhumba selokhu. Phela ilokhuza le. Lethu kuhlaba. Lokho kuhlabayo mshana. hayi malume ububheda wena. Akuyona phela isikhumba sengunkubane phela lesi. Ingunkubane, Hayi, uqobo lwayo. malume. Lana phela ukhaphethe lolo ukuthi kubekwe phansi yabona phela endlini kubukeke kahle kangcono. Mshana Hayi. ungibizile kodwa khona into engiphatha kabi mshana mangena la endlini. Malume, Mina ngalisaba mshana ibhokisi lomngcwabo. Khona mshana. bhokisi malume. Eh nathi nje mshana. Hawu malume kodwa nkosi yami uzolokhu babaza yonke into ebonala endlini. Ikuphi ithebuli phela lo malume uzokuchazela zonke into endlini. Usazobona ubukhazikhazi uzomangala. Oh. Eh, Oh, hayi niyazi azinene into zenu. Ngiyabonga mshana ukuthi hey. ungibekele lo mancishana othi ke ngithi ukushaya mshana. Hayi, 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 hayi. Umuntu dala Ngathi akukho lutho nje Hayi la. malume akusiwumancishana lo. Sihlobisile la malume, sihlobisile. Yabo bakuhle kanjena nje. Ngihlobise yonke le malume. Ungahlobisa ngobonga usazi. Hawu, udadewenu nje wayethanda isintu, usukhohliwe ngoba phela ngithe nje nami angifake isintu la endlini kube kuhle malume. Hawu. Cha, isakho phela sithole isiphuzo sizokusa. Usho kanje mshana. Ngoba phela ngiyabona ukuhamba lo yimbenge. Kukanjalo kodwa kuhlotshisiwe malume. Ngeke ufake uma uphuze ufake isiphuzo sakho la malume. Ngeke uphuze phakathi. Cha malume uhlobisa. Ngifunde lukhulu phela ngibona nemoto zakhona uma ngithi amawindi jim. Ayizehlela ayikhuphukela. Hayi, Hey, khona leli phezulu. Ngathi sitamkoko. Ngijabuliswa ukuthi namalume nje uchazekile nje ujabule. Kodwa malume phela singaze silande kakhulu. Wena ngiyakwazi ngaze kusekuseni. Hey, Mshana. kahle kahle malume indaba engibizela indaba ka-uncle malume. Ngifuna uzongixazulela yona. Mina phela uncle wakho. Hayi malume, ngisho u-uncle phela lo baba wengane malume. Oh. Awusakhule ngafika phela naye lapha ekhaya ne-DVD le ngithi ibukeni le umuzwe inkinga malume. Lo nje wayeyidakhi lapha azakukhombisa ngathi uyena-ke lo. Oh, hayi ngiyambona phela unobaba ungane oyedwa. Insizwa leyo malume, insizwa leyo impela. Ivuzimanzi leli limnyama inkunzi Ah, leli. malume kodwa usubeka kabuhlungu. Ayi malume. Kunjalo khona mshana phela wena uyisimamondiye wena uyibona. Ngiyasazi malume phela ngincingo wena malume ngancingo ubani. Ha. Wena malume, Eh. yabona umsebenzi wakho abawenzayo kokuba usomahlaya laphayana e-workshop. Vele avuke ekuseni, agqoke ibhantshi elilodwa malume, ahambe ayosebenza lapho e-workshop amemeze amahlaya, amemeze amahlaya akhe lawo abe emnyama emnyama malume. Nsuku zonke malume. Ngifuna manje lento akayenzayo ayiyeke malume. Yabo mangibize wena, uyithemba lami. I'm sure ingqondo yakho uzoyibeka nje ayibone lento engisho ukuthi fanele ayiyeke le nto le. Ngeke umuntu wesilisa ukuthi njalo uzovuka ekuseni okwenza into eyodwa amemeze lapha amahlaya ashise ilanga ashise ilanga. Imali iphi ke bese ebuyile? Iphi imali? Cha, malume ngifuna uthathe nomsebenzi ongconywana baba ukhuluma naye wena. Hayi ngisho ngakhuluma into enomqondo kuyena. Uthinta wena mshana. Angifuni lutho ukuphi. Malume use-workshop la akasebenzela khona. Mshana. E-workshop malume. Hayi. Ngithi mina mshana, umuntu othinta wena wenzani lapho mshana? Uyile akasebenzela khona malume. Wenzani lapho? Uyamanza shaya amahlaya akhe malume lawo abantu phela bemgungile kunabantu abaningi. Lalela-ke mshana-ke, kofanele usukume sabeke mshana. Yabo mina Malume. uzothi eshaya ihlaya lelo, mina ngizobe ngishaya isagila. Yes, aphinde elinye ihlaya mina ngiphinde ngegusu. Ethi uyaphinda ngehlaya mina ngiphinde ngenqindi hayi mshana hayi wena iyena Oh, mshana. okay, Mina angeke mina mshana ngidlale mina oskotheni leya ngubu leya leya eh mshana. Eh, malume. Akhulu mshana asambe ngitshengisa indlela. Malume, cela uhlale phansi ngoba lapha kunabantu abaningi. Usungidlalela Uzohlanzeka nami. Noma uhlale phansi ngifuna phela Phela kufanele ngomlungisa avuze. Ehhe malume uzomlungisa befika la endlini. Bese ufela endlini umlungise lapho uthi ugcwele abantu abaningi. Awu kodwa mshana uzovuzelaphi la? Hayi malume kungcono kodwa khona lokho malume senihleli nje la nobabili. Umbonise malume ukuthi le nto akayenzayo akayiyeke malume. Ufuna umshana wakhe ehlezi ejabula ngithi hayi angijabule neze mina. Eh, Wangihlula-ke Hey, mshana malume. singalwile. Mawuthi mshana wangisane wayibeka esikhonkosini mawuthi mina ufuna ngikhulume naye. Yebo. Ngingalwi naye. Ungalwi naye ukhulume kahle naye nje. Into ayikhulumayo ibiqonde kanje. Ayiyeke le nto akayenzayo uzokuzwa kahle. Kulungile-ke mshana. Ake sibeke ibhini lami la. Kodwa malume nkosi yami ungabulali phela lapha antshontshi ubeke noma iseceleni. Eyi umuntu useyashisela nje nomphimbo kodwa bakithi ucela u-anti alethe isiphuzo sakhe. Asize mshana, asiphuthume mshana. Anti, Asiphuthume Yami mshana. sisi. njengama ngilethela isiphuzo samalume la. Oh. Usobe kakhulu eyi. Umuntu phela ubhizi Yini ngiphatha nama-eyilokhu amakhikhiletha. Ifoni le malume awumele phela bathi ngithengele ifoni ebutsetse wena nje uvele nje ifoni uthi awuyifuni into yobutsetse awuyifuni wena nje manje funa ifoni nje lezidala nje uyazi kahle Angiyilokothi nje mina edonswayo lezi. kanje edonsa ne-network. Angikwazi mina lezi zinto lezi. Oh. Hayi mshana. Hey, mshana. Ah, awusasho. Umalume Siyabonga siyabonga aunty. Hey, uhleli nasimamondini. Hela. Yini? Kanti ungishaya yini? Hayi aunty umalume lona aunty umalume lona. Ha. Uyakubingelela nje kahle. Malume kuyaphuzela ukuza kubingelela lapho ufanele asukume akubone kahle malume. akubone Mesisi kahle. akwenziwa kanjena. Hey, ladu. IsiZulu sakithi asisho ukuthi umuntu akakhuzela umuntu omdala njengami. Hawu aunty ngiyaxolisa malume phela. Uthi akagule ngekhanda kodwa. Uyaphila uyaphila aunty ungamnaki ungamnaki. Umsha. Buka nje le mbebhedla nje buka nje. Isinqa sakhona mshana. Angithembi impela. Ha, buka nje. Hey, hey, ngathi umshana uthi akafihlile nje lezi icamelo khona. Hayi. Mshana ngathi ufihlile icamelo nasemhlweni. Ibhedla phela ngiyabona uyahamba. Dish inyakazile. Ngadla mina kababa wena madoda. Subona intokazi. Ayikho nje ukuthi phela wayethi noma kwenzekile wathi mshana Kodwa phela Kungalungi. malume ushadile hayi khishwa soyeni mshana. ushadile. Umshana awuthi phoso phela. Mina phela lokhu mina yini-ke lokhu hayi mshana angikuthandi-ke lokhu mina makuhamba nalokhu. Kukodwa nje. Mina lokhu hayi yini yona le mshana. Phela malume wena nto ukushaya nje phela ngithengele kahle phela Phela because la, kuyageshwa malume kahle. Hayi mina mshana indaba zamabheshi la wena. Hawu hayi. Enowanamba hayi ngeke. Awuthanda malume ngendlela yakho wena obona ngayo. Hayi. Umuntu nina nabona umuntu asesha amathumbu la Ha. esha kanjani umuntu wenu. Shaya leke ngilazi ezohomesisi thina sijwayele yakho. Iy'mali la. Eyigcokele malume ugcina sedolobheni. Ehhe. Eh. Ehhe mshana. Kodwa malume phela ungahlala phansi ushaye isiphuzo sakho kodwa nje into engisho namanje ukuthi ufuna ukhulume naye ayiyeke lento yakhe malume. Hayi mshana uzoyiyeka. Oh madoda. Zibindi nani mapha bhudedukani nansi ipophoma isifikile. Hayi malume kodwa nje impela mekufika naye la endlini nje angazi ukuthi nawe ubuya nini emsebenzini. Kanini mshana? Hayi malume ubuya ngey'khathi zantambama nje hayi ubuya ebusuku vele. Hayi kulungile umshana. Hhayi-ke lasho iy'khathi ukuthi hayi. Hawu Baby, babe kunjani? sakhuluma babe. Hayi hayi umshana wo yimi. Kahle nini? Ibuya wangibambise ubani ofika. Hey, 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 yeba, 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 yeba. Mshana uyazi Ubani? Ubani? Bebengakutsheli umalume lo ngimsusile ekhaya ukuthi Oh, umalume uzivakashele. wakho. Eh umalume Oh, uzivakashele uzabe uyahlonipha. Uhlonipha. Kodwa into engicika ngawe, wayengitshela ukuthi umalume wakho. Hayi nomalume. Bengeke ngifake ingubo yasemsebenzini, bezofaka ezinye ingubo. Hawu Ah. Malume. Akusenani malume. Hawu, malume. Cha ungixolele mfowethu bengitshela kwangena igebengu la endlini. Kwakuthi ukuthi mina ngilwe ngingalungele. Ungixolele malume, ungixolele. Oh, hayi shuthi akajwayele ukubingelelwa. Angisangeneke lapho. Bewubedlonke. Usungangitsheli ukuthi kuzimalume wakho lozohlela. Hawu, Yini le ngaka phela umalume akayizelela. Kodwa singekutshela ngoba nakhe sele uzokhuluma nje nawe malume nangu uncle malume. Mhlambe kuyomsiza lokuthi ashaquluke. Eh. Iyona ke lemvubu yakho le esifika. Ungabizi, ungangibizi ngemvubu. Wehe. Aba umalume wakho ungibiza ngemvubu mina. Hayi ungamuzwa kahle umalume phela ubuye ebe ne. Imini imvubu? nje. Hayi. Ungibuze ekhanseleni, ungibuze ekhanseleni malume. Ungibheke kahle Ngiyakuhlonipha. mina. Uzale kwena. Kodwa ungangibizi ngemvubu. Ubheka, yabo into engiyizele la. Mina kuyimanje ngase ngikuthezile phezulu Ha! nenkukhu. Ngase ngikuhlezile phezulu nenkukhu. Hey, wamshana. Ngihlonipha wena mshanami. Ngiyabonga. Wena okwakho uhlala phansi siqale udaba sikhulume sililungise lento. Cela uhlale phansi bandla, uhlale Eh? phansi, uhlale phansi. Ukhamisa buka kuyazamula into ilambi. Bashuka. Ayinamali. Yangena ithetheni ikhulwayo. Bashuka. Kodwa omakhelwane bebelizwa bazothini kodwa bathi umsindo awubangwa la hlala phansi malume. Ngizozotha nje mshana. Eh, we mshana. Yebo malume. Ngicela ungenzele nje. Khona ngizobe ngiyiqala lento ngiyilungise. Wena ngiyeza kuwena. Ngiyakutshela. Ngithi mshana, awuhambe. Ngisake sikhulume njengamadoda. Ukuze makukhona okwenzakalayo mshana, ngazi ukuthi wena okwakho nje uhleli lapha. Okay. Ungathelwa machaphazela. Ngizoba seduzane mina ngidinga kodwa malume. Ngizokubiza manje. Malume ngiyakuhlonipha. Lalela-ke wensizweni. Ungibheke kahle mina, ungibheke kahle. Indlela osungene ngayo ngizokuhlonipha ngoba usekhweni. Kodwa ngiyithandanga indlela ongwelikhame ngayo. Ngiyakuhlonipha. Lalela-ke ngikutshele. Uzongizwa kahle mina. Indaba yo welcome laba ngagcina sifunda nabo ka-first year mina o welcome. Lalela-ke ngikutshele-ke. Lalela kwensizweni. Uyabona la ngikuxoxele. Wehappy. Awuzini uzohlupha umshana wami la. Awuzini uzohlupha uHappy. UHappy uthi ufuna uyiyeke yonke lento oyenzayo. Yini le okhuluma ngayo? Ukhuluma ngani ngempela? Hawu madoda. Wena ukuyeka uzoyeka. Ini? Uyathanda awuthandi. Ini? Yabo uma uzolokhu ufika uzamule la kusho ukuthi wena njalo into ozama uzokudla ukudla kwengane yami. Lalela ngikutshela. Ngithi mina ayibo uyiyeke yonke lento. Yabo uyangitshela umshana ukuthi wena lapha uyama ube uphomomo usuku lonke umile. Umsebenzi wami baba ukhuluma. Ushiswa yilanga. Lo msebenzi umsebenzi wami. Unkulunkulu iwona ngiphe wona. Ngicela ukukutshela kanjena ngoba akawufuni umshanami. Ngicela uye. Ngisacela, ngisakuncenga kahle. Ngiyeza la ngizokutshela khona. Mangiqeda ukukutshela, ngizobe sengikwazisa. Emveni kokukwazisa, ololo, inyawo zobheka phezulu ziyokhomba itekisi elibheka kaNongoma ngiyakutshela. Ngithi mina into engifuna ukukutshela yona iyodwa. Uzowuyeka lo msebenzi uyathanda, awuthandi. Ngoba Umshana umshana wakho ube wrong kakhulu malume. Mina sengivele ngiplane kahle. Sengihlelile ukuthi nami ngoba ngiyayibona lento. Hayi ngenza lutho. Uzokhetha. Ngishiswa yilanga. Ngibe mnyama. Ngibuye ngikhishwa into engaka. Hey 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 womfana kazana. Ukuthi sicishe silingane nawe wena futhi eh, umncane kabi nami ukuthi ngoba umubi nje ngathi umdala. Nawe nawe ukuthi ukuthi ngilingane nawe. Yazi malume usungiphatha kanje. Ngihlonipha. Ngithi mina into engikutshela yona umshana ingoba into uthi angiyeke ini amahlaya. Ngithi mina yeka lento yakho yamahlaya lawo owenzayo uma ungafuni ukuyeka amahlaya uzohlukana naye ngiyakutshela. Ngiyeka amahlaya wonke. Lalela angithi uyabo Ngeke ngiwayeke amahlaya. uhleli kuphi la? Uhleli kwami. Akukho kwakho la. Yeyi. Wathi okwami okwakho okwakho okwakho. Hey hey. Nasho sinayo ingxenye kulo muzi. Hey hey lalela. Ngoba ezokwenzeka kusuka manje wena uzolalela mina. Mina ngitshele wena. Ngithi mina into ezokwenzeka manje la. Uyahamba wena uthatha impahla zakho ukhala amaphepha. Uma ungafuni ukukwenza lokho uzohlukana nomshanami. Hayi ngeke malume ngeke akukulula. Ngoba phela umshanami Cha ngeke ngihlukane naye. Ngeke kwenzeke. Ngiyambiza ngiyamtshela ukuthi akahlukane. Mina ngiyamthanda. Ngimtho ukhona umfana ozalwa induna kanje. Cha malume ungazi ungazifike lapho. Mina bengize uvele uhappy besicabanga ukukhuluma ngimtshela ukuthi ngoba lento eseshop ayingenzeki lutho. Ithente lami liyabona. Libona into engekho. Bese ngivele ngifuna ukuyiyeka leya nto. Kungcono ngiqhubeke ngenze okunye okuwawo amahlaya kodwa ngiwahlele ngenye indlela manje. Ngithole indawo evulelekile. Bese ngivele ngizomtshela nje ngoba sengikhathele. Uyayiyeka. Hayi ngizoyiyeka. Hawu. Hayi Awubona-ke noma ngeke ngiyeke amahlaya. Ngizoyeka ukwadlala bhesho. Ngiyawayeka. Ngoba wangenzi lutho. Hayi, Ithele lami liyabona. Kuhle-ke uma kunjalo-ke kuyangithokozisa lokho engikuzwayo kusho ukuthi umshana into angisusele yona ekhaya isiyabonakala. Hayi iyabonakala. Uyabona-ke usuyinsizwa-ke manje usungaxhawula-ke. Lalela-ke malume. Sengathi phohla kodwa sengiyasho. Hayi angiphuzi mina njalo. Eh ngishaya nje phakathi ney'nsuku nama-weekend kuphela ngiphuzi njalo. Ah, okay. Oh uhappy bese utshengisa indawo kulala. La uzolela khona. Hayi ngisazobe ngithi mangiqeda la bese kuyimande-ke. Oh ngikushayele. Hayi angazi noma kufanele phela ngoba phela imina uzoba umkhulumi la. Yeah. Ungakwazi ukuzama isimehlanyana. Ah uzokuhlanganisela. Hawu khuleka phela malume. Funa ukukhombise nami usini. Eh uzokuhlanganisela. Uyinsizwa wena. Awuke sithi nje futhi phohlo. Yeah. Mina Bashaya kakhulu. nginazo nginazo. Bashaya kakhulu. Hayi lokhu hawu ubala ngiyakulimilita nginazo phela mina indlela wena usumshana phela nawe ngoba siyenza phela isimeshana. Uyabo nginazo indlela wena mshana zokuthi lento yenzeke ngendlela efanele. Yeah. Yabo umshana Ufake nalokhu kwakhona. hayi kuyeke lokhu hayi into enoshukela lezi angizidli imenxe mina. Hey, mshana phela lokhu. Hey sikushaya kuzwa lokhu. Yazi kona ukushaya kahle esifubeni lokhu. Hayi kuba ngayo. Sweet. Hayi usweet lokhu isimenxe kuba ngayo ikhwehlela futhi naselokhuzeni. Hayi ungakushayeli. Hayi mshana hayi lokhu sekubongele mase kushaya. Ngathi ubhanda mase kushaya ngendlu yakhe kuthi gi. Esifubeni. Hawu zibindi nani maphaphu dedukani nansi impophoma isifike. Oh my Malume. Us. Hayi sungashaya mshana. Ngeke ngeke ngeke. Cha. Ake ngitshengise ke la uzolala khona la nje. Uzofuna. Hayi ngiyojabula mshana khona ngizokwazi ukuthi ke ngibuye ngishintshe nalokho. Impahla zakho zonke. Hey hayi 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 Yini manje? hayi akuthinta lokho. Hawu. Ah. Kahle ke wena ngoba ukhona nje ngoba phela ukhona la ekhaya. Eh uzohlala isikhathi kangakanani? Hayi womshana. Kuzoba nje isikhashana phela nawe usewumshanami. Akuzoba isikhathi eside ngoba ngishiyile phela imfuyo le negenge le. Fanele kumele uphinde ekhaya. Ehene. Eh ngizohlala isikhashana nje kuzoba ngicabanga ukuthi njengoba kuyisikhathi samaholide Yeah. kuzothi nje mangabe kudlula wona Yeah. bese ke ngiyaqala ke ngathi sengiya sengilungiselela ukuthi ngiqaqameke mshana ke bese kudlula ubusika bese kuthi makuqala ihlobo ke bese ngiyahamba phakathi nalo uma selizophela. Isikhathi sidangaka. Awu mshana.